mayemukela thina umukela uShembe uqobo lwakhe. Siyamcelela nje uNkulunkulu amkhulise. Ngoba abanye abantu bayalixwa ivangeli elinjengalaleli. Lokhu uqileke umfana wakambili ezintabeni zaseMpumbulo komalume ikaNdlovu. Nginomalume futhi abaningi ngoba uma wami wakhulela kaNcube, wakhulela kaMbambo. Umuntu ozalwe ngenakhaya kodwa ngoShembe unalo. Uzalwe ngenababa namama kodwa namhlanje unaye uShembe uyise nonini. Uthi kuShembe bangcwele yenzeka ithumi ingulube phambi kwenu. Nina bese nibuka ingulube ningayilaleli kanti ibithunywe uShembe uqobo lakhe. Uthi uShembe njengoba silapha sizokhuluphalisa abantwana bethu. Uthi insizwa uba isigemfunga sensizwa. Uma uza njalo esabatheni ufike ulalele bese uyenza. Uthi inkosikazi kuba isishuqulo. Uthi kuba isitetelegu senkosikazi. Niye niboneleke nani bese behamba oma bethu. Uthi inkosazane kuba isishuqulu sentombi. Umeza la afike athambele izwi likaNkulunkulu. Ukuthambela izwi likaNkulunkulu ke bangcwele ukuthi mawufikile ufike uthobe uhamba uphethe ungaphumi ungaphethe lutho ukade usesabathini. Kodwa ke ukuphatha kwakho kulala ekutheni uthema uguqa la esangweni wathi Shembe ngicela ungene nami nenhliziyo yami bese ucela indlebe zikamoya amehlo kamoya nenhliziyo kamoya ngoba uthi uShembe wesibili uma ungenazo lezi zinto uyungezwa lutho ngisho ngakhona masabatha onke. Uthi kuShembe efika kulomhlaba wakwakhuluma ngendoda eyayivele ezulwini yahamba yathi mayifika kwelinye iqoqo labantu yathi ngize kunina ngivele ezulwini ngililethele ifa lasezulwini ukuba nilihle. Labantu babuza ukuthi lapho sibizela khona zikhona imoto ikhona nemizi emihle. Wathi cha lapho nginibizela khona azikho zonke lezo zinto. Kodwa ngiyodla ifa likaNkulunkulu. Leli mina nawe sithandelwe lona singalisebenzelanga. Bayawabanga amafa abantu abazelwe la emhlabeni. Bawabange base babulala. Bebangi imali imoto zikayise nonini. Sazothanda uShembe wazothi asidla ifa lasezulwini singalisebenzelanga. Bese ngeke siyiphathe kahle. Wadlulela phambili wafica elinye iqoqo walitshela umyalezo ofanayo ukuthi ngizonimema ukuba nibe ngabanye abazodla ifa lasezulwini. Bathi laba ngabe ikhona imali la usibizela khona ama-diploma nama-degree akhona yini la usibizela khona. Wathi leyo nto ayidingeki la siya khona. Kufuneka nina niyodla ifa lasezulwini. Bathi ngeke mayingekho leyo nto ngeke silunge thina sifuna imali ama-diploma abantu abafundile thina sifundile thina uyasibona nawe. Uthi uShembe yadlula indoda yasezulwini yayisifica abanye yabatshela umyalezo ofanayo. Bathi laba thina siyakuthanda ukuba yindlalifa zasezulwini. Labo bantu kwakuyini eNazaretha. Uthi wabe sebakhethela ukuthi bayohlangana endaweni kathathu ngonyaka beyokhonza uNkulunkulu. Uthi kodwa kwakunendoda eyayilokhu ifika lapha ithi mina Shembe ngicela ungabele ifa mina lasemhlabeni khona la. Njoba wena uthe ufuna abazodla ifa lasezulwini. Wathi uShembe nginalo yalokhu ibelesela le ndoda. Uthi uShembe waze wayinika le ndoda umbuso yayisifuya kakhulu. Ekufuyeni kwayo yabe isinciphe esontweni.
mase beyibuza ukuthi uphi usibanibani kwathiwa baba usenemfuyo kakhulu lowo asakwazi inkosi yamakhosi ukuthi angashiya imfuyo yakhe. Kukhona abantu nje basilapha baphiwe uShembe izinto eseyibavimba namhlanje ukuthi basondele phambi kwaShembe. Khona abantu abanezinto ezinhle namhlanje abafuna ukuzidela ukuthi baye phambi kwaShembe bagade zona. Khona abantu abakhalayo namhlanje abathi mina ngikuthola ukuthi lokho akufunayo, kanti mhlamba kubona okwalapha wena obizelwe khona yilabo abantu abadlula uShembe, laba wena okufuna kukhona lokho okufuna kukulaba ya. Le ndoda yathi sifuye kakhulu, yayisihamba ngelinye ilanga eThekwini yayothenga ikalishi. Uthi uShembe yabuya naleli kalishi, yayisilungisa kahle, yayisiphuma ngelinye ilanga embukisweni. Ngicabanga ukuthi into enjengo Durban July kanje. Hayi ake ninethezeke manje, yabo nje basifikile la. Ake nini ukuthi leli sabatha yile ngoba mhlawumbe ngesiphinde sibuye, mhlawumbe kuyosithatha isikhathi. Lezi indaba uShembe asiphathele uzocela isivumele siyishiye la. Nizophila. Yathi sembukisweni ithi kwaqhamuka intombi. Yathi ubukeka ngathi umuntu oyisigwili. Wathi lo angisona isigwili kodwa ngiyathanda ukuba isigwili. Wathi mina ngakunika into ezokwenza ube isigwili. Akekho othwele manje simethule ngoba ufuna ukuba isigwili. Khona nabathwala ngamakhosazana bakhetha unyaka nonyaka. Anomphenye umuntu oza enemali eningi ethi ufuna ingane yakho ngoba mhlawumbe uzothwala ngayo. Ithi le ntokozi ngakunika mina into ezokwenza ube isigwili, babe sebeshintshana ngabashintshana ngakuze baqhubeke baxhumane bayalelana. Bayazi yafika ekhaya le ntokazi, yafika ibona imfuyo amagusha yinkomo yonke into. Ufune into uShembe ashilo kahle ukuthi akusiyo eyasezulwini. Izinto zasezulwini uShembe usibalelile zona. Siyongena ngemthetho le abakhuluma ngayo. Ukuthi kubike ngoba njoba siguqe kanje sikhuluma kanje, khona basilebula ngentembi bathi sifuna ukugcotshwa. Asikho lapho abashumayeli bethu. Ningaphazamiseki manizwa abantu bethi ningabaniki inkonzo labafana bafuna ukugcotshwa. Ukugcoba umukufunile la ekhaya kuyakuphika. Yakuthola enye indoda yaze yafika phezulu kodwa athi kunemvunge engizwayo ezweni lakithi ethi isihlabelelo u235 sihlatshelelwa makufa umuntu ngobani. Iquestion uShembe yagcina ngale. Ukhona omunye olodayo ukafika phathi inkonzo bese ethi ningadlala abantu abathi inkukhu ayidliwa kuleli bandla, inkukhu iyadliwa. uShembe weshiya inkukhu lezi azidlezaleni, thina sesidla ehlala efrijini. Hayi lo muntu ishumayela indawo eziningi lento. Manje ngeke sikufuneke ukugcoba ngoba ukugcotsha ngoba mhlambe siyojikela uShembe. Uthe uShembe ukugcoba kwakhe kuhlukene kathathu. Yiko singesikufune thina. Uthe thina boShembe siyamgcoba umuntu ngoba ezalwe nogcoba ukuthi uyofika abe yinto emhlabeni. Utho kwesibili siyamgcoba umuntu ngoba sibona ukuthi izingane zethu ziyaphela eThempelini sizofa zonke. Simnike lento ngoba uyayifuna. Utho kwesithathu siyamgcoba umuntu thina boShembe ngoba sibona isifo esikuyena ukuthi uyagula lo muntu, asimgcobe khona ezosondela eduze kwaShembe ashisa umlilo ngoba musugcotshiwe uyasondela eduze kwaShembe ulokushisa umlilo. Kanti uyakwelapha. Uma sikufuna ke thina sikufunelani siyazi leyo nkulumo. Yasikufuna. Kuyosifikela nje. Ngoba phela uShembe uyabaza abantu bakhe. Ngoba ngelinye ilanga bayilethe indoda kuye. Bazi ukuthi iphelele inesigcawu. Yafika yabuza inkosi ilanga yathi uphelele. Wathi baba ngiphelele. Yasithi uphelele ukuphelele yona. Wase kuduma impoti yakhe. Akithi wena wazi ukuthi umuntu nesigcawu uphelele. Base bethi baba usinelwe. Yathi inkosi ngibuza ukuthi uphelele yona. Base bethi baba sicela usilekelele. Ithi inkosi uma umbaba wakhe engasinile noma wakho awuphelele.
umkhulu wakhe engasinile ukhulu wakhe awuphelele, umkhokho wakhe engasinile isalo sakhe awuphelele, waphinde emuva. Yathi le ntombi dayisa lezi inkomo isifikile, imali bese ubuye nayo, wazidayisa imbuzi, wadayisa inkomo yibeka la, wayisebuya nemali eyibeka la, yayisihambe eThekwini yathenga ummese ongaka, yathenga nebhodlela gologo, yayisilibeka la, yayisithi kuzomela uqala uphuze la khona ngizokwakhela into ozokwenza ube isigwili. Wathi utshwala ngikaze ngibuthinte mina ngumntwana wobuNazaretha. Njengoba uzohamba uye enyangeni uyofuna intwalo, uzofika wenza into ongakazi uzenze ngoba uzwa logobelo phambi kwakho. Wathi ngeke phela uyithole wayeseligalela ibhodlela ngokuthi ubengalazi la mshaya phansi walala, yayisithatha ummese yamgxikigxa ngawo wafela lapho. Wafuna into angayibizelwe njengoba sila sibizelweni. Ake ngime lapha nale ndaba ngoba yinde kakhulu. Njengoba silapha uthi uShembe wesibili sihlukene kathathu. Uthi khona abantu abalandwe uyena, khona abantu abalandwe abantu bakuba baletha lapha. Uthi khona abantu abalethe uSathane. Uthi lo muntu olethe uSathane umbona ngokuthi angaqamba into namhlanje kuyothi kusa kusasa igcwele umhlaba wonke. Uthi uShembe wesithathu ukuza kwenu kuhlukene kasihlanu. Uthi khona abalethwa abantu bakubo la ngoba bebona uShembe ezulwini, base befika bebona ukuthi nabo bayidinga lento ukuze bangene ezulwini, bahamba bedaka utshwala bebhema inemvu, base bekhetha wena ukuthi fika la uzobathula imithwalo yotshwala nezinemvu, wafika wahlala wena. Bahamba begula labantu bakini, bephethwa amadolo, bephethwa amehlo, bephethwe oBP, bephethwe izifo zonhliziyo, ocancer, yonke lento. Wafika wena wakhohlwa ukuthi labantu abakini abakulethela babehambe begula. Njengoba ugula nje akuguli wena kodwa kugula bona. Wenzeni ngabo? Makhamba umuntu wakini ephethwe amehlo azokuphatha nawe ngisho una 20. Makhamba umuntu wakini ayephethwe inhliziyo izokuphatha nawe noma uneminyaka ewu20. Kodwa kuShembe uyakwazi ukuhamba ufika ucela uthi Shembe ngicela ungilaphela abantu bakithi ababephethwe yilezi zifo. Uthi ke laba besibili basuke belethwa abantu bakubo. Oqala usuke elande uyena uShembe. Uthi owesithathu khona umuntu osuke engabathola abantwana, khona umuntu osuke egula. Uthi aneda afike la bese yasine umuntu osuke kade ejahwa ngakubo befunwa entshontsha inkomo, enza yonke into entshontsha imoto, wayesebonza kuzoba ihlathi lokucasha leli. Uthi labo bantu abantu abangenaso isivumelwano noShembe. Sinabo la sikhuluma inkonzo la, bayikhipha into encane bayifaka ku social media, kuthuka uShembe ngaye. Labo bantu abangenaso isivumelwano noShembe, abangenawo umuzwa wenkolo. Ngikhuluma indaba sikwelinye ithempeli. Ngathi uyiNazaretha unomcimbi. Ungabovuma amathambo ukuwalahla noma kanjani. Ngoba ke nazi indlebe zasezulwini lo muntu akanasivumelwano noShembe. Ngithi amathambo wathathu waqoqa wabeke. Okulula kunakho konke wafaka emanzini, ufaka insipho yamanzi, uwayakaza ukuze inji ingawadli namathako lamathambo. Ngoba umuntu ongcwele wasezulwini wena. Okuhlula lapho wabeke ashiswe ilanga bese wathela uparafini walayithi. Indlela yesithathu wambele phansi wagqibe bese uthela ushibhoshi ngoba kufuneka ithambo elithinto wena mNazaretha ligcine liphelele esiswini sesemalasi. Bayithatha leyo nto abantu abengenaso isivumelwano noShembe bayoyenza ihlaya. Uthi kuShembe okwesihlanu khona okusekusho uShembe wesithathu uthi khona abalethe uSathane. Uthi wathi mesuku uShembe efika la wakho umuzi usekuphakameni wafisa noSathane ukuzongena.
zafika zamvimba ingelosi. Wayesehambe yohlala kabheka abezayo. Wayeselula indlebe yakhe ukuthi ayizolalela ukuthi uShembe ushumayela athini kuphakameni. Yezwa ukuthi uShembe amaNazaretha awangabugayi utshwala. AmaNazaretha awangaqomi, awangaqonywa. Kubi namhlanje ngoba ukuzwe udadewethu ethi ingunguluza zingcono. 7:14 Korinte. Zingcono ingunguluza kunenhlanhlisuthi. Umuntu ongahlambulukile uthi ungcono kunathi. Umuntu ongekho ngcwele ungcono kunathi. Uthini kahle? Akufanele uhambe uyocela intethelelo kuShembe. Sengiyasaba ukuthi imbuzi ngoba umsakazi wakwenanda ngizokuthi uyasihlaziya uthi sikhuluma ngeimbuzi sinokhoza. Sikhuluma inkonzo sithi nje athinta imbuzi. Sifundisa uShembe phambi kwethu ukuthi icala uyalithetha ngembuzi ngoba amandla enkomo asinawo. Akufanele nisocela intethelelo uma sakhuluma ukuthi ingunguluzi ingcono kunenhlanhlisuthi. Cha nathi inhlanhlisuthi akungathi kuthiwa siyabheda nje ingoba siyaqomisa sithathe isikhafule la silahle lapha kuze kuphumelele lo gama senzani thina. Kodwa baseKorinte 13 verse 14. 7:14. 7:14. Ngokuba indoda engakholwiyo, indoda engakholwa yenziwa ibe ngcwele ngomfazi. Uma indoda ingakholwa kodwa izoba ngcwele ngonkosikazi wayo iNazaretha. Nomfazi mabeganelo nonkosikazi ongakholwayo wenziwa abe ngcwele ngendoda. Manje ke ngiyabonga baba. Manje ke masisosuka thina siyofuna ingunguluza. Abantu okumanje uyashuka lapha kulowa muzi. Uhlele esigqikini uthamela ilanga. Ulinde mina. Engithi ngiyintokazi yomNazaretha. Lokungcwele ngibugcinile noma ngiyabulala na. Ngoba phela singakhohlwa ukuthi sibizwa ngabantu abangcwele eNazaretha. Ubungcwele buyagadwa. Wathuma kuSathane wayeselalela indebe yakhe yalalela ukuthi uShembe ushumayela ethini. Wayesekhetha abantu. Ingelosi zakhe eziyikhulu zesifazane neziyikhulu zesilisa. Wathi hambani niye lapha ekuphakameni umuntu uphathwa kahle. Niyofika nihlale bazoniphatha kahle. Bese nikhetha inkosi. Nigqoka ingubo emhlophe enifane nami. Kodwa ningakhohlwa nini ukuthi nizosebenzela mina. Sinabo la phakathi kwethu abasebenzela leyo ndoda. Asikwazi ungagana uyena. Ngisho ugana ungagana insizwe enjalo. Angidlule lapho khona ngizokwehla. Ngidedelele insizwa yakwaKhoza. Ake ngithinte nje la kancane. Siphuma kuJanuary eNazaretha ngithinta izinto eziwu5. Ungangithathi kuyokwenza ihlaya mangikhuluma into ongayazi. Ngoba konke engayikhuluma manje ongayazi. Kade sikuJanuary. Sigezile yini isisoya kuJanuary. Mabam nageza nizwa kuJanuary. Yaxolisa shutha kuzwakala. Angithi u14 u23 u25 okaJune nokaDisemba awuphumi. Angithi u23 uyamenya emzini yabantu. Isiphi isizathu esidala 23 kaJune nokaDisemba ungaphumi? Ingoba amaNazaretha asuke ezogezwa ngoDisemba nangoJune egezela ukuya emhlanganweni phambi kwesihlalo sobukhosi. Awugezwe inyawo, awugezwe izandla, ugezwa kanjani? Na indlu okwenzela kon23 ziyaphuma insizwa ziyelapha esangweni zizongenisa ingelosi. Bese ziguqe lapha ishawula yini. Umshumayeli uzoma la. Kusuka insizwe eyodwa. Ifika ivuma ikhiphe yonke into ngaphakathi. Kufuka umama oyedwa ekumkhokheli. Ayovuma. Abese suka ngene ngaphakathi. Mayidinga ukuthi kululwe leyo nto umshumayeli yombuyisele eceleni aphinde adonse omunye. Sageza.
inkosi ibabusisa bageza kodwa yenziwa umuntu oyedwa phela lonto bonke abantu bashawula ini bawudlule kumshumayeli kuthiwa inkonzo yokugeza masingayenzi asicela siyenze masingena la ethempelini uma ungasenawo amehlo okufunda isihlabelelo uvula kubaba mkhulu ubuke khona mawusuvulile umthandazo wesabatha awuvali engakafundi ukuthi ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba awuvumelekile kuwumthetho la ekhaya mase kuthandazo ngikhuluma nabantu abasanda kufika nathi icoshile kubaba lento mangabe kuthandazwa awusho ukuthi amen ngoba usuqedile ulinda umshumayeli athi amen bese sisho emva kwakhe sonke amen njengoba sisenkonzweni isibili yesabatha khona inkonzo elandelayo ngokukaShembe yesithathu eyokuthandazela abantu siyayenza bangcwele phela bazophuma abantu baye kogobela baye kohlola masingayenzi inkonzo yokuthandazela abantu ethempelini ngoba wathi uShembe sesibhedlela ila kuphilwa khona la sizongenwa imimoya yamandiki namandawo neobungoma ngoba seka nomgomo wakhe wathi uShembe ibala lakhe lobuhlalo bakhe khona umbala efana ungafaka kodwa sesiyawufaka manje iyasikhwelela imimoya sidlule lapho khona inkonzo yesine yokudonsa isigubhu lapha sithikithe ngelosini yomgidi ukuthi besikhona esabatheni ingahambi ingaphethe lutho umthetho kaShembe lokho mina ngikhulele ensabalela lapha eMlazi yonke lento besibeyenziwa ngifunde khona yagidwa ngesabatha njengoba sigqoka ingubo emhlophe asivumelekile ukuthatha ingubo kaShembe siyiwashe ngendisho ogeza ngayo yonke indawo kumthetho lokho akuvumelekile ingubo kaShembe njengoba sekunendwangu entsha manje evela ibhobozo yiayina mele yabhoboka ithatha uyibeke ungaphindi uyigqoke ngoba wathi uShembe ayigqoke ethempelini abazukulu nezingane zakho umhlaka 1 wayo yonke inyanga nomhlaka 7 wayo yonke inyanga kuusuku athi uShembe awuvumelekile ukwenza umsebenzi wakwakho uyokwenza umsebenzi wasethempelini uyothandaza ngamanye amazwi umhlaka 1 nomhlaka 7 amen before nje ngehle angixoxele indaba uma umshumayeli ehlanganisa udadewethu lapha ngaphesheya udadewethu angabusabona ngasolinye nenhlalisuthi ubuya kanjani aphinde ayehlisa inansuka ayohlala lapha yana isandla sikaShembe sisuswa kanjani ngoba enye insizwa yenza umcimbi base befika okhokho bakhe bathi lo mcimbi obuwenzile asiwazi asiwubonanga ngoba sikhishiwe thina ezulwini wena wembatha nomfazi womuntu uthi lo angikaze mina ngibathe nomfazi womuntu bathi lo dadewethu lo wena okade uthandana naye umfazi womuntu lo waye kade ehlanganisiwe wenza isahlukaniso nalo muntu ayihlanganise naye ezulwini kusalotshiwe ukuthi umfazi waleya ndoda wena kunecala ngoba wembathe nomfazi womuntu ngakho umcimbi obuwenziwe wena sikwazi ukudla thina niyibona ingozi uma ngabe wembathe nomfazi womuntu ungazi yabi sibuza le ndoda yachaza ukuthi mina bengingazi base beyitshela ukuthi kulesimo sakho wena ngoba ugaqela ungazi into ethelelo uyithola kanje base bemiyalela asenziwe isehlukaniso la ekhaya futhi khona abantu abaganwa inkosazana kodwa bashade nentombi into ubukhosazana ebungasekho ayasilime phela
asihlakule la kulime khona uShembe. Ubukhosazane nentombi into ezimbili ezahlukene, kodwa ukuze ube inkosazane kufanele ube intombi. Inkosazane umuntu wasezulwini oyisitshe sifayo, izinto ezimxoshayo zikhona. Meyiqomile inkosazana yakhipha igama yathi ngiyakuthanda, uyaphela umuntu wasezulwini. Yathintana nami ngesifuba yayisinuka iphunga lami, uyaphela umuntu wasezulwini. Yathintana nami ngomlomo, uyaphela umuntu wasezulwini. Lapha yakuganwe ngixoxela omunye umama ngingamusha isibongo, ugane inkosazana. Uthe sebezosina ngeweekend yayisimbiza inhlalisuthi ngoba yazi ukuthi umngayo. Yathi ngivakashele inkosikazi, angithi sekuthiwe ebuhleni umngakho, bavakashelana. Wafika wamrobha lapha endlini, wazi ukuthi vele sebehlanganisiwe ebuhleni angithi. Kodwa kwathi insuku zihamba bengakafika iweekend, wayesefika ubaba wakhe nguma wakhe. Wathi wenkosikazi ngiyawuqinqa, wasebanisa lolu, wathi lo mshado ngiyawuqinqa awuzophuma. Wathi awubaba ngobani? Wathi buza unozibani bani, umuzi wami ngeke uphume lo mshado umuzi wami ungageziwe. Hayibo, kanjani baba? Wathi buza yena. Wathi membuza washawa amahloni, wayesekhuluma uthi ma usibani bani ungibizile, wayesengivalele endlini wangenza ukuthi. Wathi awu baba wakho ushilo. Ngicela ukubuza ke, uma ngabe wena uyosina nomuntu okade umkhethile kuyinkosazana, kodwa usina naye esefaka iskipa ngaphansi, lo mcimbi nisuke nikade niwenza kuze kufike ekutheni uyakhulelwa, ubehlala lapha eThempelini umcimbi wenu? Ngoba amsho bengawelile ukuzangala. Uma beniwenza lo mcimbi ehlala lapha, futhi noma ngabe behlala ekhaya, kodwa ingilosi samlobe eintombini, unaqala lini wena? Uyizela impela lengane eyapi? Lengane uyizela impela eyakini ngokuphelele yini, njoba uyizale engakadonso uyise wakuletha la, wamletha la kuwena njengoba umzalisile ehleli nentombi wembatha naye ehlala lapha, kwazi ukuthi uyavela ungiyosha ekhaya. Iliphi icala nalo njengoba sikubonile phela usina naye segqoka iskipa waphindwa umfaka imbatha? Bekusamfanele yini? Kuthiwa singazikhuluma indaba sibancane. Sizokwenza njani ngoba manje siyazibona, silinde ukuthi sizokhulumeka, asikhulumeki. Nake ebuhleni kade kuhlanganiswa bese ziyadedwa kuthiwa kuyoshuthwa. Yindaba ingakhuzwa lento ukuthi iThempeli likaShembe liphenduka ipaki la khona nakhona ushuthe kwenziwe yonke into. iThempeli likaShembe libuye liphenduka ipaki na? Kuyakhonwana phela lapha ebuhleni kanje. Akekho okhuluma le ndaba ukuthi kayifanele kuphuma uShembe lapha emzini wakhe, aphume ayokhuza le yanto na? So singazikhulumi lezi ndaba, sizothula sithini? Lensizwe ikhethe inkosazana eyesibili, naye wayithwala sekushoda isonto basini. Bambamba amakholwa eseyotshela uMshumayeli. Mshumayeli, usibani bani usemthathile inkosazana engakabe bezosina ngeweekend impela, kodwa ayithathwa nawo kubo. Wayesumshumayeli embiza namadoda athile nomama bamqulisa icala. Wayesemgweba iminyaka eyisithupha ehlala ngaphandle kweThempeli. Yaphela iminyaka eyisithupha bahamba beyothetha icala lakhe enkosini yaseKuphakameni, sebeyosho ukuthi baba usibani bani sesiphelile isigwebo sakhe. Ithi inkosi, ubegwetshwa isikhathi esingakanani inkosi langa? Thiwa baba ubegwetshwa iminyaka eyisithupha. Ithi kusesekuseni ngoba lo umuntu wona inkosazana. Wena ojola le nkosazane manje ubalwephi? Cha ujola naye uthi uyigadile. Uthe uShembe abagadwe yini, badinga amaphoyisa na? Wona umkakhe, kodwa uthi uShembe wona inkosazane ngoba ubengakakhishwa lapha lo sisi. Uphi uMshumayeli omnika isigwebo? uMshumayeli
wena umnikele iminyaka esithupha nami ngikugweba 6 years ngoba umnika isigwebo esincane umuntu ephula inkosazana wagwetshwa nomshumayeli. Bengibeka lawo mazwi nje ayingeke ongithintela utshwala bese ngiyehla insizwa yakethi shezi ngithintele ngehla ngoba ngizwile bayihlokozile emkhathini sengiyadeda ngithintele lapho 82 ndikaBhombela asifunde kwezikaBhombela ningabuyele emva maNazaretha uthi uShembe asingabuyele emuva ningaphuza utshwala ningaphuza utshwala njengoba ethi singaphuza utshwala ngeke uphuze ungabugayili noma kuthiwa uNkulunkulu uyabuphuza utshwala ezulwini uthi uShembe noma kungathi uJehova uyakuphuza utshwala ezulwini kodwa nina ningaphuza ningabuphuzi awuhlehleke kuye ngale uthi asingaphuza utshwala maNazaretha njengoba nilapha nilethwe wokhokho benu ababoshiwe ezulwini ngoba babephuza utshwala. Umuntu mayedalwa usuke umoya ongenasica umphefumulo ongenasica abekwe kubazali bakhe bamzale ngokwenyama inyama iungcolisa umphefumulo. Umphefumulo masefana uphinde kubo kwawo ufika unuka isinemfu unuka utshwala unuka ugwayi unuka abafana unuka amantombazana waliwe kuthiwa phinda la uthole khona lento kuthiwa wazogeza mayefika kuthina athi ngomile afika kuthatha imithombo siyogala kanti uchaza ukuthi ngifuna ukugeza wazaba akukho umuntu ongavela onjengami nje uthi uShembe akekho umuntu onjengayo ongavela nje anikhiphe nina endleleni kaShembe asikhiphe endleleni kaShembe uma ngithi onjengami ngisho ngoba kuye kuthiwe ngingumholi wamaNazaretha uthi noma kungaqhamuka ingelosi ithi mina ivele ezulwini iwuShembe ithi gayana utshwala kepha angisiye uthi yena hayi ngeke ayenze lonto umholi wenu uShembe kuphela kodwa akukho umuntu angavela athi phambukana endleleni kaShembe uma kuma umuntu lapha phambi kwenu avula incwadi athi musani ukukholwa inkolo enihlukanisa nokhokho benu mangabe ugaya utshwala wenza okwakini noma ikomidi lamadoda noma kungahlangana amadoda agcotshiwe amakhulu athi sebeyagaya utshwala uthi uShembe ningakulaleli ibandla labafundisi awu noma inina nonke njengoba nihlangene lapha ngisho singahlangana sibe ibandla sivumelana sikuleli ithempeli liyagaya utshwala anina kuveza umthetho ophambene noShembe lowo mthetho uthi uShembe uphambene naye ngoba leli bandla kusile labantu kepha elomuntu wasezulwini elomuntu wasezulwini ongcwele ongenasici ofuna njengoba esibiza ethi singcwele nathi asibe ngcwele asimfuze noma ngesimfuze 100% kodwa simfuze izaba u16 cela ungiphe u16 okugcina ngehla ngale pheni u16 emveni kwami mhlawumbe uthi uShembe ke mhlawumbe mayisehamba yena kungase kuvela amabhoxongwana uthi ngase kuvela amabhoxongwana nje acabanga ukuthi ahlakaniphile acabanga ukuthi ahlakaniphile kunaye afundise ukuthi utshwala bulungile abese benitshela ukuthi lawo mabhoxongwana utshwala buyagaywa la ningayivumi lonto maNazaretha asiya into esindayo kuba nilwe hayi uthi asimane sishoshise singihlakala la siqhosha amabhluku sibangene ngebhuzu labo bantu igwazane noma nibulalane uma kuvela imfundiso njalo ngoba iyabuchitha umngcwele kuzochitheka umngcwele mangabe kuvela umuntu ethi asigaya utshwala uthi umfundisi uMathunjwa bahambe beyothandaza bethandazela umuntu wakhuluma idemoni kuye bathi idemoni nathi angisile idemoni kepha ngubaba wakhe lo umhlongo hayi ngizomthatha lo ngisho ngingathandaza ngiyamthatha uthi ngase ngimbuza ukuthi yini uthi wayesethi hayi lo wasithatha wasenza amakholwa wasigeza wasithengela amathikithi namhlanje yena ugaya utshwala sase siyakhishwa ezulwini hayi sizomthatha lo ngoba usikhiphe ezulwini wasigayela utshwala ngiyabonga bangcwele bekuyingane nje eguqile
kodwa ngiyacela mangabe khona la nginishaye khona kabuhlungu ningithethelele inhloso ukuthi siye ekhaya kodwa inkomo uma ukade uyithathile wayithena ufuna ibe inkabi wayithena wenza sure ukuthi ithenekile uyothi uthuka ngelinye ilanga uyibona isijahi ithole leyo nkomo isuke ikukhombisa ukuthi ayithenekanga nathi ke la sizokhombisa ngokuthi sithi athi ushembe esifakile emanzini sangavumi ukuthi sitheneke ukuba wabantu sizomvukela sigcine sifuna ukugawutshwana sigcine sifuna ukumphikisa inkosi phoseni ekuzweni ekufikane